Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyeka khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba sila esinilethela khona-ke izinto-ke ezenzeka-ke ezweni sakhile. Bathwele kanzima-ke abazali ikakhulukazi endaweni yase-KZN njengoba-ke iy'khukhula zihlasele-ke laphana-ke. Bekunzima-ke namhlanje-ke iy'ngane zingakwazi ukuthi-ke ziwele imihosha-ke laphana-ke zibheke ey'koleni, ziwela amanzi, kunzima-ke wey'ngane zakwethu. Siyazi ukuthi-ke i-KZN yonke-ke wey'ngane zakwethu ihlaselwe ziy'khukhula-ke njengoba-ke kuney'mvula-ke ey'namandla-ke laphana wey'ngane zakwethu ey'dlula-ke nemiphefumulo. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula uma ngabe ubona-ke isimo sinjena-ke laphana wey'ngane zakwethu, iy'ngane-ke ziwela ngey'nyawo ziya esikoleni wey'ngane zakwethu. Ake sidibane laphana ngizwe uvo lwakho. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile, ucinze subscribe, ucinze nempela ukuze uzohlezi uthola njalo ama-notification masiposta ividiyo entsha. Siyi-channel, siyabonga. Molweni, nginibingelele.